khona muno man. Mnandi kupholiwe. Wakayise wanani yakanaka la uzisa pajini pangu. Pholiwe umuntu wami. But hayi bo kana wanita zvakunomba la kumbozi mipo ira kani. Yo siyazuzamvusa amadlozi kuhlangela amadimoni. Yini mkami yini? Sobe beqinisile ukuthi wenze hoteleni. Sanyasha uyakhipha $50. Ubhadale usukhipha $50 mama uhule. Etown suhlulekile mkami ngisho elokishini suhlulekile. Akuyanuka lapha ngiyakutshela. Yini Sanyasha yini mkami yasuza ngiphathele enza everything. Sengolonuka wena. Umntwana lo Sanyasha, umntwana yini Sanyasha uguge kangaka yini kahle. Usweleni hayi akuso kagokeni. Yo. Embiza ngikudzini kuphi Mbani. Sanyasha sugqoka isigqoko. Sistabani manje sugqoka isigqoko wena. Isigqoko zakho zingaphi? Sorry mami. Yazi ungajideli ngapha uyanuka. Kanye ngani ulesmart ngiyabona lo mntwana omtshela ukuthi une-GD6 mngani. Abelamali mntanami uyasihluphekela sihlala emagwego yakisithini. Sitshona ngamagwadla andinxawumitha angazi ukuthi uzothokozelela impilo yakho kahle. Uzaba ungathi sorry wena. Ungabuyi futhi endlini yakho. Yithi ukugcina yithi uhamba ungulela wena. Ungabuyi futhi endlini yakho. Angazi awusahambe ekhaya yini enkani. Awusukunjela inonsense. Wena ugqoka isigqoko so. Bengivele ngiyazokhomfema ukuthi yikho yini kuyiqiniso wena ayikho yankari. Bye. Sorry Mayasha.